Ngithanda ukubingelela bonke abafundi besikolo seSabatha namhlanje ngeSabatha lomhla ka-15 kuMasingana onyakeni omusha u-2022. Sithatha-ke manje isifundo sesithathu njengoba lokhu siyibuka-ke izifundo kusukela unyaka oqalile. Sikhuluma-ke kule kota ngendaba-ke ekhuluma ngey'nsuku zokugcina, umlayezo obhekiswe-ke kumaHebheru, yona ngongoma enkulu, i-theme yonke ikota esolokhu siyibuka-ke, but phansi kwayo kunama-topics ahlukene. Namhlanje i-topic yethu ithi njena-ke isithembiso sendodana, the promise of son. Indimana-ke ebekwe njengesandulela, ngeke ngisasho ukuthi eyekhanda ngoba siyibeke vele ekhanda, ngithi nje ivesi endulelayo, kodwa yona ngiyekhanda ngoba besimele siyibeke ekhanda. uHebrews isahluko 1 uverse 2 noverse 3. Sakayibheki nokuyibheka-ke, ake siqale ngomkhuleko. Baba wethu siyathandaza egameni kaJesu ukuba uphinde uzembule kithi ngisifunza namhlanje ngoJesu Nkosi yethu, amen. Masibuka-ke la incwadi yamaHebheru, iyona-ke esibukayo, i-letter to the Hebrews and to us. uPaul uma elobela amaHebheru kwakunezathu esezibekiwe noma isazobekwa uma kuqhubeka-ke ikota ukuthi kwakwenze njani. Sesizwile ngaphambilini ukuthi babelingwa amaHebheru, kwafuneka baqiniswe okholweni, ingakho-ke uPaul abhala-ke onke lamazwi. And siyaqaphela ukuthi umbhali ugrupha ngama-chapter iy'nkulumo azibekayo. Kuyamangalisa ukuthi seku-lesson 3 kodwa lokhu sibhekabheke njalo ku-chapter 1 ngenxa yokuthi uye u-chapter 1 bantwana bakaNkulunkulu ocacisa ngesithembiso sendodana, ingakho-ke sesila kuyena futhi u-chapter 1. Uma simbheka-ke u-chapter 1 wethu wamaHebheru, ivesi lesibili nelesithathu linalamazwi nje ethi, ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana, ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Uverse 3 yona ethi, ingukubengezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngasokunene somkhulu kweliphezulu, yayisiyenze ukuba isifele esiphambanweni, yayisithatha-ke indawo yokuthi iyohlala-ke noNkulunkulu kwesokunene. Yilokho-ke sikuphawulayo la ukuthi-ke uNkulunkulu ukhulume ngabaprofethi kuleya mihla eyaphambili, kodwa kulena imihla esiphila kuyo wayesekhuluma-ke ngendodana, okwenza ukuthi naye uqobo la ibe umprofethi bafowethu, ngoba phela abaprofethi ababikezela izindaba ngaphambi kuba zenzeke. Nawe uJesu Kristu uyangena-ke kube nomprofethi ngoba naye ukhulume amazwi ayisiprofetho, afeze kanjalo nje basibona imihla iqhubeka kuze kube namhlanje. Uma sibheka nje esokuqala nje isigaba esingenisa esifundweni, ngithola lapha ukuthi uNkulunkulu wenza isithembiso sokuqala no-Adam sokuthi kuzoba khona inzalo noma indodana ezobakhulula, ishaye uSathane bese yena uqobo ibanikeza inkululeko leyo, ngoba basebelahlekelwe yiyona maboyela esonweni. Ngathola ukuthi ukuhamba kwesikhathi uNkulunkulu uphinde wacizelela ku-Abraham isithembiso futhi sakho ukuthi khona futhi inzalo ezokwazi ukuthi ibe ngumkhululi nomlamleli wabantwana bakaNkulunkulu. Then sathola futhi ukuthi nakuDavide uphinde futhi uNkulunkulu wakhombisa ukuthi ikhona indodana ayethembisayo ukuthi yona ezolekelela-ke thina abakhonza uNkulunkulu. Okube isimanga nje lapha kuDavide ukuthi abesethi le ndodana umbuso wayo uzoma kuze kube phakade. Kanti futhi okunye okumangalisayo ukuthi-ke u-Abraham noDavide le ndodana-ke esikhuluma ngayo ekuthiwa izozalwa yibona uqobo lwakhe uNkulunkulu, noma-ke indodana kaNkulunkulu engumhlengi kanye nomsindisi wethu njengabantu. Lokho kuyamangalisa kakhulu-ke futhi kuyajabulisa kakhulu.
ngoba siyafinqa nje-ke bafowethu uma sibheke isigaba esilandelayo esikhuluma ukuthi-ke ey'nsukwini zokugcina sirefera kuleyo ndawana-ke yokuthi ey'nsukwini zokugcina uphinde wakhuluma ngaye uJesu Kristu uNkulunkulu kanti izinsuku zaphambilini wabe ekhulume ngabaprofethi. Kusho ukuthi-ke isathanda ukuhlala-ke futhi esihlokweni sokuthi indodana ethenjisiwe ngakho futhi uNkulunkulu kulamalanga ekhuluma ngayo. Kuyavela-ke ukuthi eyokuqala nje iparagraph kumaHebheru iveza ukuthi uPawuli wayekholelwa ukuthi iy'nsuku zakhe aphila kuzo ezokugcina. Ngakho-ke kuyavela ukuthi leli gama-ke lithi ezokugcina laba lisabekwe likhomba phambili besebenzisa igama elithi latter days noma-ke iy'nsuku zakamuva, okanye besebenzisa-ke igama elithi-ke isikhathi sokuphela. uDaniel yena leyo expression ayisebenzisile konke kusinikeza umqondo wokuthi babe sekhomba kude ukuthi kuzofika izinsuku zokugcina lezi-ke esesikuzona-ke zizokuphela komlando womhlaba. Kodwa masibheka-ke kuNumeri isahloko 24:19 kuya ku-14 kuya ku-19 no-Isaiah 2 verse 2 no-3 ukufinqa nje yonke leyo ndawana, ngoba kuthiwa uthembisani-ke uNkulunkulu ethi uzoyenza ezinsukwini zokugcina. Kuvela ukuthi uzokwakha uNkulunkulu indlu yakhe entabeni, ebese leyo ndlu yakhe-ke esiyakhiwa lapho entabeni, ebese futhi-ke zonke izizwe zithi siyaya endlini kaJehova, okusho ukuthi uNkulunkulu uzothi angayakha indlu yakhe bese donsa-ke bonke abantu beze kuyona eZiyoni kuyophuma-ke umthetho kanye nezwi likaNkulunkulu eJerusalem. Yileyo nje into esiyibambile la emnandi ngokuthi-ke ensukwini zokugcina. Ngiyethemba-ke wena ozwayo lamazwi ingqondo yakho iyalandelela kahle ukuba kuzwakale kahle lokhu kamnandi. So-ke kafushane nje sikutholayo la ukuthi obaba bethu bakamoya bangaphambilini bafa bekholiwe beyibuka nje iy'thembiso sengathi bayibikelela zikude, yabona nje to greet them and not to receive them ama-blessings noma ama-promises. Kodwa-ke thina-ke sesibona kokuningi okwakukhulunyiwe sekufezekile ngaye uJesu Kristu osekuza kwaba semuva nakuthina imbala. Uma sibheka lapha sithola ukuthi-ke into esiyibhekayo ukuthi nje uma ethembisa uNkulunkulu ezakhe izithembiso zilinka noJesu Kristu isikhathi esiningi. And then-ke ubaba-ke bese uyabonisa-ke futhi ukuthi lena eyakhe-ke ingane enguJesu nezakhe-ke ezinye ezimkhonzayo ziyovuka-ke ekugcineni. Okusho ukuthi makukhona lapho sikwazi ukuba sishone noma sife khona, kukhona-ke novuko oluthenjisiwe ngoba singabakhe uNkulunkulu simkhonza. Okunye-ke lapha-ke kuvela ukuthi-ke uqobo lakhe kuJesu Kristu wabe ngokuqala ukuba avuke, ngakho-ke nathi sizovuka futhi ekugcineni njengoba nawo uqobo lwakhe avuka ungulimo lwabaleleyo ngokusho-ke kweBhayibheli lapho kokuqala baseKorinte 15 verse 20. And then-ke kuphinde futhi kubonakala nakumahubo not umahubo uMateyu sahloko 27:51-53 la kuthiwa khona abaningi bavuka not umahubo uMateyu sahloko 27:51-53 la kuthiwa khona abaningi bavuka ngemva kokuvuka kaJesu Kristu, amathuna ize avuleka ngelanga afa ngalo, kodwa zange kuphume muntu, but inkosi eyiphumile kwela ingcwaba kwaphuma abantu abaningi. Asibazi bangobani labo bantu, lisitshele iBhayibheli bangena emzini kuzochitha amanga ukuthi uJesu ntshontshe ngabafundi bakhe. Yilokho-ke sikucaphuna lapho sekutholayo okumnandi kakhulu ukuthi nje-ke uthembisile-ke futhi uNkulunkulu ukuthi noma sekonakele kangaka ikhona indalo entsha noma umhlaba omusha noma i-new creation. Isaiah 65:17 esithembisa yona la koqala kahle konke osekonakala bese kubuyela-ke esimeni sakho lesi, ngoba phela kufanele kudlule kokuqala kuvele okusha njengoba esho uPawuli kwabaseKorinte besibili sahloko 5:17. Lapho uyathembisa-ke futhi ukuthi umbuso wakhe uzoba ngokugcina, Daniel 2:44. Athembise futhi ukuthi umbuso wakhe uyothi uchitha umbuso kaSathane, bese umbuso kaJesu-ke uyama, uJesu bese ngumbusi lo mbuso. Mateyu 12:28-30 noLuka 10:18-20. Bese kokugcina-ke la kuthiwa-ke lokho kwakuqala nje
lokho akwenzayo uma ilapha emhlabeni Jesu Kristu konke akuthembisile uyakufeza uma eza ngokwesibili. Mhlawumbe ke umbuzo osemqoka esingawubuka ilona othi ke buka ke iy'thembiso zakhe uThixo eseyifezekile ngesikhathi esedlulile, bese ubuka-ke ukuthi kusitshelani ke lokho ngalezi ey'ngakagcwaliseki iy'thembiso zakhe. Kukhomba khona ukuthi uma sekukhona sekugcwalisekile akuthembisa, nalokhu angakagcwalisi usazophinda futhi nakho akugcwalise, ngoba sekhona ubufakazi obuqinayo bokuthi kanti kusho ukuthi konke akuthembisayo uyakwazi ukuthi akufeze. Ngize ngabuka nje ngathi mina eyokuqala i-advent kaJesu iyaqinisekisa i-second advent. So uma ubuka nje i-advent yokuqala nokuthi balinde iminyaka before ifike, namanje akumangazi makuhamba iminyaka silinde i-second yogcina ifikile futhi nayo njengoba-ke iqinisekisa-ke nathi, nokuthi-ke iPentecost yokuqala yapha abafundi bakaKristu umoya ongcwele namandla, nathi futhi iPentecost yokugcina siyayithemba ukuthi izogcina ifikile, sibe nalamandla abapostoli mhlawumbe abe double portion, sikwazi ukushumayela ivangeli njengabo. Okunye esikutholayo lapha ukuthi-ke uNkulunkulu ukhulume kithina ngendodana. iBhayibheli sahluko 1 verse 1 ku-4 ilapho-ke kuvela khona-ke leyo ndawana ukuthi okokuqala ukhulume ngabaprofethi, kodwa kule mihla yokugcina usekhuluma ngokukhanya kwenkazimulo yakhe uNkulunkulu oyindodana yakhe uqobo, aphinde futhi abe ngumsusi wezono zethu, aphinde futhi abe ngcono kunezingelosi. Ilawo mazwi nje esiwathatha ebalulekile. Kodwa kokukhulu kakhulu-ke igama lokuqala-ke lesiGreki uma likhuluma ngamaHebheru 1 verse 1 kuya ku-4 lichaza nje ngesentence elilodwa ukuthi konke uNkulunkulu asithembisa khona kuTestamente Elisha kuhle, nanokuthi-ke kuyabonisa ukuthi kwenziwe ngendlela obuchule emangalisayo ekugcineni. Umqondo ovelayo ukuthi nje uNkulunkulu wakhuluma ngendodana yakhe uJesu Kristu, and mekhuluma ngayo khuluma ulimi olumnandi olucacile olunokuzwakala kangcono. So lapha-ke ngekhulu lokuqala leminyaka i-1st century AD kuyatholakala ukuthi babengakeze laba amaHebheru ngezwi kaNkulunkulu kahle, ngakho kwafuneka uPawulu akhulume ngezwi elilotshiweyo abanikezeke ukuthi kusukela koMalaki baprofethi inkonzo yabo abaprofethi oEzra noNehemiah kwakuyini, ngaphambi kokuba sizobona-ke uJesu Kristu efika naye futhi ekhuluma nangaye egcizelele. Into engiyitholayo nje la makuthiwa ukhuluma ngabaprofethi uNkulunkulu ngaphambilini, kusho ukuthi kwalotshwa eBhayibhelini Testamente endala nangawo uJesu Kristu uqobo lakhe kwalotshwa ngabaprofethi oDaniel, oJeremiah nabanye aboMoses babhala before uJesu afike ngaye, ngakho-ke ukhulume ngabo. Kodwa mase efika uJesu Kristu useyazikhulumela yena-ke manje, akasakhulumi kuphela ngokulotshiwe kodwa ngezwi elizwakalayo phakathi kwabo, kodwa futhi akukhombe kokulotshiwe eveza abantu ababhala ngaye ngey'khathi ey'ngaphambili. Okuhle-ke ngithande ukukwazi noma engijabule ukukwazi namhlanje ukuthi lapha-ke kungenzeka siqonde ngokupheleleyo ukuthi kusho ukuthini ukuthi ufike indodana yakhe emhlabeni. Iyona-ke esingathi-ke ingumqalisi kanye nomphelelisi wesandla sikaNkulunkulu esihlinzeke sona la iveza khona-ke ebubanzini nasekujuleni kweTestamente elidala. Sazi kangcono ngoNkulunkulu namhlanje nangaye uJesu ngokufunda nangakubona isiqobo lakhe embula ngokucacile uyise phakathi kwethu emhlabeni. Into engiyifumene nje uJesu Kristu ayikho kuthina namhlanje. Okokuqala uyena obambe indawo yethu, and then-ke futhi aphinde abe ngumsindisi wethu okwesibili. And then ngiyathola-ke futhi uJesu Kristu ukuthi uyena owuphawoniya kanye nokapteni noma ogijime ngaphambili kwabakholwayo. Ngamagama ngaphambi ukuthi sikholwe uJesu waqala wabonisa ukukholwa kuNkulunkulu ukuthi kuyinto enjani. Ngakho-ke usefeze yonke inkonzo etshengisa khona uNkulunkulu ukhulume ngaye njengendodana ethenjisiweyo kaNkulunkulu emhlabeni. Yilawo mazwi-ke lawo asemqoka namhlanje esiwatholayo engikufunda nje ekugcineni ukuthi asimbonge phela uNkulunkulu
uNkulunkulu ngalokho uJesu Kristu ayikho kithina la sithola khona ukuthi kuthini ngempela ukuthi uNkulunkulu weza emhlabeni ngikubona sengathi ke mina kusho ukuthi uNkulunkulu usithandile nanokuthi ke futhi icebo losindiso ligcweleke manje ngeke lisakwazi ukuba lihluleke ngoba vele lalikade likhomba kuyena uJesu Kristu oyisenta yokusingiswa kwethu namhlanje emhlabeni. Also ngiyathola futhi ukuthi thina sibaleke kakhulu kuNkulunkulu mangabe ethi umuntu uJesu Kristu ezokwehla ezulwini ezezingeni lethu azonqoba usathane esenyameni. Sibaleke kakhulu kuNkulunkulu ngakho ke lokho asakwenza ngaphambilini it affirms usindiso lwethu. Therefore masikuKristu akusekho ukulahlwa kithini. Ilawo ndawana engicoshayo. Okunye ke engicoshayo ukuthi ke uJesu Kristu ukukhanya kwenkazimulo kayise. Amabhayibheli ke ngoba ngokuhlukahlukana lapha awesilungu akhona akhithi igama elithi radiance ukukhanya kanti amanye athi brightness okusho into efanayo ke ukukhanya kuthiwa Christ is the brightness of his father okusho ukuthi ke and the glory of the father uyinkazimulo nokukhanya kayise. Ngakho ke futhi bese by express image umfanekiso ngqo wakhe of his being usho basibona uJesu sibona ngqo uNkulunkulu kuye ngoba umfanekiso opheleleyo kaNkulunkulu and then ukuthi uJesu Kristu uphakamisa zonke izinto ngezwi lamandla akhe. And then ke okunye esikutholayo la lesigaba nje ukuthi into esiyibukayo sibuka le ndawana nje ethi yena uqobo lakhe ungukhanya nenkazimulo kaNkulunkulu okuchaza ukuthi ungumfanekiso wakhe kuzokuthiwa lapha he is an exact imprint of his image. Uyabona masikhuluma ngalamagama esilungu exact imprint of the image of God kusho ukuthi akukho nto ekufanana engekho bafanana ngayo yonke into. Ngisho kuthiwa uyahamba uJesu uthi uyanyathela nje uyakhuluma ngisho kuthiwa wenzani ufuze nje uyise. Yileyo nto ke esiyithola imangalisa kakhulu namhlanje. Amanye amavesi achaza nje khona ukuthi uyinkazimulo okuchaza futhi ipresence ubukhona bukaNkulunkulu nokuthi futhi ungumlilo oqothulayo nokuthi futhi ubuso bakhe bukukhanya obungabonakala obubonakalile ngezikhathi eziphambili. uTestament endala ke ekaNkulunkulu inkazimulo ke isho ubukhona bakhe obubonakalayo phakathi kwabantwana bakhe abakhona amavesi lapha ya njengoExodus 16 verse 7 namanye lapha ke ngakho ke kushuthi ke kuseyimfihlakalo ke yobuthathu kunye bukaNkulunkulu kodwa ke futhi ngokucacile uJesu Kristu unguThixo uNkulunkulu owenza konke okukhona kodwa munye futhi uNkulunkulu owadala ochaza ukuthi ke uJesu Kristu unguNkulunkulu. And then ke uMabhele 4 verse 13 yena obese sichazela ukuthi uJesu Kristu futhi ungumahluleli ijaji kushuthi ke unegunya phezu komhlaba wonke ngoba phela ijaji linalawo magunya ke kodwa ubujaji loba yikhona ubuthole kuyise wayiseke odale ngayo zonke izinto futhi okwazi ukumisa zonke izinto ngayo uJesu Kristu. uMabhele 1 verse 3 Colossians 1 verse 17 aveza uJesu Kristu ukuthi yena futhi ophethe wonke umhlaba he sustains the universe. And then ngalokho ke kusho ukuthi ke uyena ke ophethe idea yokuthi uhulumeni wonke uyena owengamele. Igama ke lesiGreek elithi Pharaon lisho ukuba to sustain, to carrying. Shuthi uJesu Kristu umhlaba uyawuthwala umhlaba uyawumisa. Igama elisetshenzisiweyo ukuchaza ke njengalokho kusuke kuhambisa njengoba uhambisa umkhumbi olwandle. uNkulunkulu wethu ke naye uyena ke owahola abaprofeti ukuthi benze lokho ababekwenza. Uyena futhi othe ngendlela ekhethekileyo wazembula kuthina ngobani ngoJesu ukuthi uyasustaina ngaye uJesu Kristu. Ngakho ke kwakuphefumula kwethu kwakushaya inhliziyo kwethu yonke imizuzu yokuphila kwethu sithola siphila kubani kuJesu oyena oyisekelo yonke into ekhona nephilayo. Mawufunda ke uzenzo verse 28 ithi iBhayibheli yami ngokuba siphila sihamba sikhona kuye. Angithi uyabona indaba eqhubeke futhi ithi ke lapho kushuthi ke yonke ke into esiyiyona njengoba zimbongo zethu zisho zithi futhi sinzalo yakhe. Alright ke hayi sesiyaqeda ke bafowethu isifundo namhlanje engicabanga ukuthi siyadleka kakhulu. And then ke mayibheka la indaba ithi namhlanje ngendodana siyabona nje ukuthi inqingithi yonke ngoJesu eyindodana kaNkulunkulu ethenjisiwe njengoba isihloko sethu sesifundo sisho kanjalo. uMabhele 1 verse 5 uyasibonisa ke kahle kakhulu ukuthi uNkulunkulu uthi ngondodana
indodana yami wena namuhla ngikuzele. Ithi iBhayibheli akaze ashona iyodwa ingelosi kulokho, ngaphandle kokuthi nje asho kubani lokho kuJesu. uLuka 1:31-32 ukhuluma ngebirth kaJesu, ukuthi mezozala uqanjwe igama lokuthi nguJesu. Intombi uMaria ekhulelwayo izothola umntwana bese iyazalwa-ke njengoba sesichazile. And then-ke into esiyibhekayo futhi lapha nguye omisa umbuso kaNkulunkulu abesewumisa ingunaphakade lonke. Ngakho-ke uJesu Kristu-ke ungozeleyo kaNkulunkulu ngale ndlela, ngale ngqondo yokuthi wakwazi ukuthi aphakanyiswe nguNkulunkulu njengombusi othenjiswayo, indodana kaDavide. Umqondo nje osinikeza ukuthi thina-ke sesithola manje i-divine adoption, sesingabantu asebe-adoptiwe ngoba sesizobuswa yile ndoda-ke, ingasafani nokubusa kwamaGriki la kwakhulunywa khona nge-Greco-Roman world, lapho kwakubonakala kubuswa khona-ke kuzobe khona ney'ndawana zakhona abebiza ngama-Easter and so on. Kodwa into esiyitholayo lapha ukuthi wonke umhlaba ukhona ubuswa ngokufanelekile nguJesu Kristu. Bakhona ababusa abangafanelekile ukubusa, but Jesu Kristu nobusa ngani? Ngemfanelo. And asathola futhi okunye-ke la ukuthi uNkulunkulu uthembisile-ke ngoDavide ukuthi indodana yeqiniso yona engeqiniso futhi okuyona ezobusa-ke izizwe, okusho ukuthi-ke ziya-adoptwa lapha ekutheni zibe ngekaNkulunkulu, ngoba uDavide naye yena futhi uJesu Kristu indodana kabani? KaDavide. And then lapho bese kuvela-ke lapha ukuthi umbuso-ke kaDavide-ke singathi uDavid king uyena-ke ophenduka-ke abe indlalifa futhi kaNkulunkulu. Sibona asenzayo uJesu Kristu njengendodana noDavide segcwalisekile, kanti futhi-ke inhloso kaJesu Kristu nje ukuba bekhona ukwehlula izitha zabantwana bakhe abese ebanikeza ifa abantwana bakhe phela. kuRomans 1:3-4, Zezo 13:23 la sithola khona-ke uma sifunda ukuthi ngokusobala-ke uJesu Kristu wambula noma-ke ubaba wembula undodana embhabhatisweni uma ekhuluma amagama athi lona indodana yami ethandiweyo izweni, kuMateyu 3:17. Ngakho-ke ngoTestamente elisha uJesu Kristu uba indodana kaNkulunkulu enamandla futhi ekwazi nokuvuka ihlale ngesokudeni sikayise uNkulunkulu kweliphezulu. And then-ke umzuzu nomzuzu siyathola ukuthi-ke kugcwaliseka konke okwashiwoyo ngayo uJesu Kristu indodana kaDavide, okuyona-ke thina-ke manje sesingaba-adopted sons kaNkulunkulu. Nathi sesikwazi ukuba sizodla ifa nanxa sehlukene ngobuzwe esikhona, wakha ngathi uNkulunkulu umbuso wakhe welifa lakhe. USiza-ke wayemele-ke iRome njengena kododana yangoqobo ezalwa ngoNkulunkulu njengoba bebecabanga bona. Kodwa uJesu Kristu yena uzele uyise ngendlela eqondileyo, kokumbula ukuthi ekuqaleni wayezobusa izizwe zonke emhlabeni, wafa kwabakanye, wavuka usephila kunaphakade lonke. Kuyavela-ke futhi ukuthi-ke la akakazi uJesu Kristu angabibikho ngoba phela uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke akakaze nje kube khona isikhathi angekho ngaso. Ngakho-ke uMalaki 7:3 yena uyasitshela-ke ukuthi akanasiqalo ngoba ungale kuqala kwey'nsuku futhi akanasona nesiphetho, noma 13:8 athi akaguquki uJesu Kristu, akanasithunzi sokuphenduka. Therefore uNkulunkulu ohlala ekhona engaguquki kuze kube sephakadeni. And then bese kuvela-ke futhi uJesu Kristu ukuthi-ke uzalwa uNkulunkulu, okuchaza nje ukuthi ngokwemvelo yakhe uKristu nobuNkulunkulu ubusa-ke ngokwecebo kaNkulunkulu lokusindiswa. Ngakho-ke ngaye kube khona ukuba athathe isimo sobunyama noma sobuntu, kufezeke konke lokho ayikwenzile ngaphambili okwabe kuyizithembiso kaNkulunkulu. Sesiyivala-ke la uza kaJesu Kristu emhlabeni njengendodana kugcwalise izinto eziningi ngesikhathi esifanayo. Okokuqala nje okugcwalisile ukuthi indodana kaDavide uJesu Kristu, nokuthi wayeza kuzombula-ke uyise-ke.
nokuthi ngaye-ke sikwazi ukuba sizwe sibone izenzo zikaNkulunkulu namazwi kaNkulunkulu ngaye uJesu. Ngakho uJesu Kristu usibonise nje kahle ukuthi uBaba ngempela ungubani. Asamngabazi manje uBaba, lokho ayikhona sesingambethemba simhloniphe ngoba simbona kubani? kuJesu Kristu. uJesu Kristu uphinde futhi abe ngindodana ethenjisiweyo ka-Abraham nika-Adam. Ngaye kwathenjiswa zonke izinto zokunqotshwa kwezitha ezibusa umhlaba. uJesu Kristu-ke uyena oweza la thatha indawo ka-Adam owayinhloko yesintu, ugqalisa-ke futhi inhloso kaNkulunkulu ekuqaleni ngesikhathi edala izinto zonke, Genesis 1:26-28 namahubo 8 uverse 3-8, la uJesu Kristu kuvela khona futhi ukuthi ubusa ngokulunga ngaso sonke isikhathi nguye umhlaba ozomdinga-ke ukuba ube naye. Izwi-ke likhulunyiwe kuJesu Kristu eJordani elithi ndodana yami engithokozele ngayo, ethi-ke nina bantu-ke yamukeleni. Ukhulume ngayo-ke uJesu Kristu uNkulunkulu njengomele thina-ke our representative, and then aphinde futhi-ke acacise ukuthi zonke izono zethu-ke manje nobuthakathaka bethu angeke busasidla busehlule ngoba sesiyinto efanelekile, yize besingafanelanga before, kodwa basifele ngofanelekile nathi siba ngabafanelekile ngalokho. Wenze ukuba sibe ngabamukelekile kwabathandiweyo njengoba Efesu 1 ehlezi kuyena uJesu Kristu. Iyona-ke esingathi iwuphawu lothando kaNkulunkulu asithande ngalo. Khanya okuwele okuwile kuqhamuka phezulu kuza esintwini kuveza ukuthi uJesu Kristu uyinhloko nomsindiso konke okuwileyo. Ngakho-ke uma sikhuleka kuyena uzosinceda ukuba sinqobe iyilingo. Iphimbo-ke lezwakala likhuluma lithi lona ndodana lithi lapha izinani okay, lithi-ke angisho lokhu njengoba kuthiwa the voice which spoke to Jesus says to every believing soul. Okay, izwi lakhuluma uJesu Kristu lithi wonke umuntu okholwayo, this is my beloved child in whom I am well pleased. Lona ndodana yami ethandiweyo engithokozele ngayo. Mfowethu-ke nodade siyema-ke la, angethemba isifundo sanamhlanje sizokusiza besikhuluma ngendodana ethenjisiwe uJesu Kristu. Uyikho konke-ke kuthina sesizwile, ayibuseke inkosi sekufundileyo njengamanje. Umasivala isifundo sethu, ubone usuku oluhle lwangeSabatha. Happy Sabbath. Inkosi ekubuseke umasivala ngomkhuleko. Baba siyabonga usukhulumile ngesifundo sakho, sicela-ke Nkosi ukugcina usukhulumile kakhulu zokuqonda ukuthi wena umfaniso kaBaba uqobo, wena futhi uphinde wathatha isimo sethu ngoba kufanele usindisile, ngoba besingesindiswe ngaphandle kuba wena uqobo ube ndodana ethenjisiwe njengoba kwakubekwe ku-Adam, ku-Abraham nakuDavid. Siyabonga ukuthi uMaria wayintombi wakubeletha eyintombi enjalo, wawusukwazi nokuthi ufezeke zonke izinto uNkulunkulu abeyithembisa isintu. Sibonga nokuthi umhlengi wethu nokuthi umsindisi